Igama lami uMthokoziswa kaMbonambe Dasenok. Namhlanje siphinde samlanda umfoka Khabazela ukuthi sizoqhubeka nezingxoxo zethu. Isihloko ke namhlanje ke esokhuluma ngaso isihloko semali. Yona ke Dasenok Galaxy TV. Ngahamba usicheka lapha nepage lethu ku YouTube channel ufika uthi Dasenok Galaxy TV noma uthi I know my story. Mfoka Khabazela ngibingelele. Baba Mbonambe ngiyabingelela nabalaleli. Yeah, sibonge kakhulu mfowethu ukuthi uyinikeza isikhathi nethuba lokuthi masikubiza sik-invite ube ingxenye ye Galaxy TV Dasenok. Namhlanje Khabazela sifuna ukuthi ucacisele abalandeli beGalaxy ukuthi iyini imali. Mbonambe uma ngabe kukhulunywa ngezihloko enjengalezi. Ziningi kakhulu insizwa noma baningi abantu abanolwazi olujule kakhulu kunalolo nginalo. Yeah. Futhi abasemoyeni kakhulu ngaphezulu kwaloko engiyiko. Yes. Kodwa nami ngolwazi lwami olufishane nangendlela engeke ngibuke ngayo izinto. Kulesi sihloko semali isihloko Mbonambe esesenze izwe ladungeka. Izwe selidungeka kakhulu Mbonambe. Dungekile. Izwe selidungeka kakhulu ngenxa yemali. Ngenxa yemali. Uthi uJesu ukuthanda imali kuyimpande yesono. Akashongo ukuthi yona imali impande yesono, wathi ukuyithanda kuyimpande yesono. Kuyimpande yesono ngoba ngokomthetho Mbonambe uthi mawuthi uyibheka imali ngendlela efana ngiba yiyona, imali ifanele kuba ngabe yomuntu oyisebenzele. Manje ayibhalwa ukuthi le ngintshontshiwe noma ngisetshenzelwe. Kudala amadoda ayeba nomnotho obonakalayo, amadoda usebenzele noma umnotho awushiyelwe uyisemkhulu nawo khokho bawo kanjalo, umnotho mhlambe wamasimo, umnotho wemfuyo, umnotho womhlaba, umnotho obonakala ophathekayo, umnotho walelizwe mhlambulukile. Noma ke mhlambe kuthiwa kunezimpi ke mhlambe kufike mhlambe isizwe esihlule esinye bese sidla lo mnotho mhlambe wemfuyo. Bekumnotho lokho obonakala ukuthi cha inkomo njengoba igcwele sasibaya zadliwa kulesi sibaya. Yes. Namhlanje ke lo mbulala ozofikile wemali uyinkinga Mbonambe. Ngoba kahle kahle umuthi uyabheka thina abantu abamnyama uyabona ngathi ithi kahle imali asiqondi ukuthi kahle kahle iyini nokuthi idalelwe ini. Ngesikhathi esidlule sike sakhuluma le ndaba yokudla kanye nemali. Yes. Ukuthi umuntu seyaqhamuka ethulambile mawumbuza ukuthi ulanjiswe yini athi umuntu imali anginayo. Kodwa mawuthi ambheke lo muntu uhleli kubi igceke lingangobaba. Yes. Igceke. Yes. Umhlabathi. Unanompompi futhi egcekeni lo muntu. Angathatha ipayipi umuntu avule izivande la achelele imfino. Akadla umuntu. Yes. Ngale kwemali. Ngale kwemali. Umuntu angabuyela ekhaya emakhaya. Afike enkomeni zakubo asenge. Ngoba sikhona inkomo. Uhlangana nomuntu eThekwini eseziwa umthuqasi Mbonambe. Uthi mawuthi ambuza ukuthi umuntu ufuna umsebenzi. Uthi mawuthi ambuza uqhamuka apha asho indawo mhlambe esemakhaya. Athi kuba unenkomo mhlambe engaphezulu ka10. Yini into ongayilamba unenkomo engaphezulu ka10 kube kusengwa ekhaya. Utshalile ulimile. So kushuthi ngamanye amazwi lento yokukhala kwabantu ukuthi balambile isigcwele engqondeni baprogramnywa ngokuthi impilo ayikwazi ukukhula yonke into iyimali. Isimanga sokuthi abamhlophe befika nemali laba befuna ukuzobulala vele umnotho wethu ukuthi uphele bese thina sikhonza bona ngenkani. Namhlanje usuthenga ngisho amanzi. Uthenga ngisho izinkuni, uthenga ngisho inhlabathi njengoba isho isincwadi esililo sika Jeremiah. Namhlanje nginjalo ezweni lakithi. Thenga izinto zemvelo. Namhlanje usuthenga ubanana esitolo, usuthenga isithelo, uthenga ngisho ugwava. Lezinto uNkulunkulu wakuprovide amahala. Kodwa kwafika amaqili asefika nemali. Le mali esenze ukuthi omdala nomncane ngakwazi ukuhlukaniseka. Ingabe khona inhlonipho ekhaya. Ngoba seyilula indlela ukuthi ngithola imali. Indlela yokuthola imali seyiningi. Sekuthi umuntu esifazane usengaqoma noma yini afuna ukuyiqoma ngoba efuna imali. Nendoda futhi sengavela ibheke nje ukuthi awu lo mama noma emdala kangaka ngoba ngifuna imali. Sengiyonamathela kuyena, sengiyoshela yena ngosimanga sokuthi ngifuna imali yamanyala. Namhlanje ngani siyakwazi ukuphatha isibhamu.
ithi ngoba ngifuna imali ngizohamba ngiyontshontsha isibaya salapha yaseyimbuzi noma ngizohamba ngiyontshontsha isibaya salapha seyinkomo noma ngiyohamba ngiyontshontsha imoto yalapha noma ngiyahamba ngiyobulala ubani ukuze ubani angikhokhele ukuthi ngibulala ubani ngesimanga semali ngikwazi ukuqhubeka nempilo ukuze ngikwazi ukuqhubeka nempilo uma uthi ayibheka futhi le mali ayanelisi ayihlali le mali phambi kwakho mbonami noma ngathiwa uyimillionaire noma uyibillionaire kodwa le mali ayihlali nawe endlini awuvumelekile ukuhlala naye endlini ugcina ngokuyibuka la emafonini nala ukufika iphepha lokuthi unemali engaka statements ase uma ufa futhi akekho la account esiqiniseko sokuthi unemali engaka kodwa isibaya uyazi ukuthi unenkomo engakanani phakathi uyazi ukuthi emasimini akho ukudla kungakanani manje inhlobonike yomnotho lesoyiphathela umuntu ongamazi ongamboni ozotshena futhi le mali awuvumelekile ukuyikhipha namhlanje uvumela ukuthi uyikhiphe emva kwesikhathi esingaka namhlanje abantu bafile baphelile ngesikhathi ngendlela ukuthi abantu bathanda imali abantu benza ngisho izinto mfowethu ungacabanga ukuthi zingenziwa abantu ngesimanga sokuthi abantu bafuna imali babazi ukuthi imali iyona yonke into kanti imali yakuthatha ikufake esikhokweni ifaka esikhokweni yakufaka imali esikhokweni because umuthi uyabheka namhlanje abantu abasenabo ubuntu ngesimanga sokuthi imali sekuyintelula kakhulu nje ukuthi umuntu avela abulala umuntu ayenelisi imali isimanga semali kodwa izohlala futhi kuyena ezandleni mayihlale kuyena ezandleni uzoboshwa ukuthi mayitholakala nayo iningi kufanele le mali mayitholile ahamba uyibeka lapha ngoba ibhaliwe ukuthi yase reserve bank verse akuyona yakamkhize akuyona yakambonambi yase reserve bank yeah okusho khona abayicontrol okusho bakhona bayilawulayo le mali mina okusho ngamanye amagama ngisebenzela ukuthi ngizojuluka kakhulu kodwa ngiyothatha ngiyobeka la ngingazi khona yabona nje khona isikhathi esizayo lesi la kuthiwa khona abantu bazoba khona necode uthola ukuthi khona ebank uzofika nje upress isithupha noma mhlambe kube kwemshini thizeni imali awusezovumeleka ukuthi wena uhlale naye endlini imali awusezovumeleka ukuthi wena uyithinte phela uzogcina nje ngokuthi ubone nje California imali yonke into usizovela upress nje isithupheni uthole lento oyifuna kodwa imali awusezoyithinta ngesandla yini ke kanti umsebenzi wayo kahle okudlula imfuyo okudlula ukulima yini kahle imali ngoba kahle uma uthi ayibheka imali akuyona yokuthenga ukudla yayingakhelanga ukuthenga ukudla imali yayingadelelwanga ukuthi thina siyolobola ngemali cha namhlanje sekhona into ongayazi ukuthi isiphele ubuntu ukuthi namhlanje amalobolo asebiza imali exake ukwenza uthi mawuthi uyabheka namhlanje inkomo into edla utshani uthothi inkomo isigijima ko 20,000 30,000 inkomo inkomo imbuzi isigijima ko 3,000 imbuzi into edla utshani ungayiphakile isizulu gijima ko 500 ukufa kwethu namhlanje siphethe le topic yemali sisaloke njalo simlandile mfowethu Khabazela eloke ezonikhanyisela because kunabantu abadukile kunabantu namhlanje abangabhekani ngesimanga semali uselapho mfowethu Khabazela odabeni lwemali yini edala imishado eminingi kangaka ichitheke kangaka ngakube kuseyona imali baba Mbonambi imali inawo umthelela kakhulu kulento le yokuchitheka kakhulu kwemishado yabantu ngoba isikhathi esiningi kudala waye uthi umuntu uma ngabe ezothola ubambo lakhe athole umuntu omfanele ovunywe nayi ithongo ungakhazimuli ungathengi ngagolide nangasiliva so bekuyaye kuba abantu abadala babuka ukuthi lo mntwana ufanele ukuthi azovusa umuzi osekhaya ngoba insizwa kahle umakoti oqala bekhethelwa uyise so namhlanje umuntu mayinemali akasakwazi uthatha udaba alise kubazali useyithatha inqumo yena yedwa ngoba unemali yabona namhlanje sekukhona imindeni engasazwani ngesimanga sokuthi uthola ukuthi umfana uyena umncane noma mhlawumbe intombazana yona nemali ekhaya uthola ukuthi ifuna ukushintsha yonke inhlobo yempilo kade iphilo la ekhaya ukuthi ngeke kusenziwa lokhu nalokhu ngoba unemali namhlanje akusalawuli umuntu ngoba naku enalo ulwazi kodwa sekulawula umuntu ngoba naku enemali eningi ingakho namhlanje uthola ukuthi imishado eminingi siyachitheka ngoba umuntu useya kumuntu ngoba ebona ukuthi unemali ngizophila kangcono kanti kugcineni kosuku ukudla kuhlukene kabili khona ukudla komphefumulo ukudla kwenyama ungenzeka ukuthi lo muntu unayo yonke into nomuzi muhle unemoto nawo konke into kodwa ukuphila kuyena ngaphakathi akukho hey uyabona mawusakhuluma ngendaba yokuchitheka kwemizi ukuchitheka kwemishado njengoba usayichaza lento ukuthi akusakwazi ukuhlukaniseka ukuthi lo mdala lo mncane kodwa lo mncane mangabe ukuthi urich
yena umuntu opraiswa kakhulu kuze kubonakale sengazuthi uyena omdala ekhaya ya njenganamhlanje kunabantu abama breadwinner abanye uthola ukuthi bagcina bengasakwenza okufanele ekhaya ngesimo sokuthi sebeze bathola abantu ababone lo mcebo base bebadoba babakhipha ekhaya abanye uthola ukuthi abazali bebestrugglisha befundisa benza yonke into bancamela ukusale bengenalutho ngesimanga sokuthi bayazi ukuthi mabetshala la lo muntu kusasa noma singasho ukuthi phela ekusaseni lakhe sebefuna ingcenye ukuthi ahleze eletha konke kodwa akwazi ukuthi abaluse kodwa abaningi banele bangathola yona le mali ukukhuluma ngayo khabazela bagcwala amahlathi sebebhenge emathekwini sebehlala la behlala khona abasaziwa abazali balala bedleni ekuphatheni imali uma uyibreadwinner iziphi izinto efanele ukuzenza ukuze le mali oyiphethe ingashabalali izandleni zakho kusasa imali Mbonambi asazi ukuthi isifungo sayo ifungelwe kuphi kanjani indaba iqala lapho isifungo ake kulinganisele nje ubaba wami wayeusimene ubaba wami wasebenza iminyaka eminingi ekubeni usimene kodwa into ethi imali yasolwandle mfana wami ayiphatheki iphunyuka njengenhlanzi emanzini wathi ubaba mangitshela umkhuba owenziwa emkhunjini uma umkhumbi uqedwa nje ukwakhiwa uzongena emanzini uthi kuhlala intombazane la phezulu la impela la kuthiphi yomkhumbi la icice khona phambili iphethe ibhodlela leshampeni yomlungu yebo ingalifakile iphenti bese igovozela amanzi la bese shaya ibhodlela leshampeni la bese lifele emanzini okukhomba ngokusobala ukuthi imali yosetshenzwa elabantu kule ndawo angeke iwanelisa amakhaya yophelele emgaqweni ngoba kobe yokuthenga ubumnandi kuphela isifungo leso sifungwe ngomkhumbi ukuthi imali yasolwandle njalo madoda manje ke ngitsheneke uma wena ke uzothiwa ke uzophatha leyo mali ngoba ngikathi unqamla amazwi ngalomkhumbi uhamba uhogela yonke imimoya le uhamba unamathelo izona zonke izinto lezi engafanele uhamba ubukuba umnandi bazo zonke izizwe ezahlukene ugcina ukhohliwe bakho bomnandi ukuthi konje obama umnandi bukuphi njengoba namhlanje uthola ukuthi imali usakhuluma ngezifungo ukuthi siyazi ukuthi yafungelwa njengoba namhlanje uthola ukuthi mayifika kuwena awuyazi ukuthi iqhamuka awazi futhi ukuthi umoya oqhamuke nayo ubukade wenzani ngasiphi isikhathi yenziweni le mali ukuze izifike kuwena that is why bethi abantu kufanele kuyithandazela yebo widlulise amanzi nje impela busisi uhlambululo ukuze ikwazi ukuthi ifanele ngoba ihamba inayo yonke inhlobo yemoya futhi uma ngabe ibonakalile ukuthi wena unayo kufanele ukuthi ufe ungenani ukuze kuthathwe le mali nalo futhi oyithathile naye makuthola ukuthi unemali engaka naye bazophinde bambulale futhi yubhande emtshelekwane nje osesihogweni ingakho ukuthola amadoda mekade eEurope imali make ayibamba le mali yo6 acabana wona lawa amanye mesebonala iportment likhona avele amathatha aplanele lawa amathatha uthi akudluzwe nawo lawa amathatha sela agcine seplanelana futhi ukuthi hayi akasuswe lo kugcine kusela ababili itheni insizwa ngilalela inkonzo enkonzweni yaManazaretha ngilalele itheni insizwa abantu baplana uyothola umcebo ndawo nathize bathi mabefika ehlathini nale suitcase lemali bathi bavula ngempela cha imali base bethi laba abanye ndoba singaka mhlamba ke ngilinganithi mhlambe bawu4 uthi njoba su4 nje madoda ake sithumeni lo munye ahambe mhlamba osibhekela ukudla ngoba silambile athi ngenkathi lo ebuya lo baplan ukuthi mayebuye nje lo siyamshaya yes bamshaya ngempela bathatha ukudla abadla imisebenzi yemali sebebathathu manje madoda njoba sesibathathu njena sesomile ake manje kufuna kutholakala ukuthi lo sikhelela amanzi sibuye bese siyehlisa futhi lo wasecabanga ukuthi vele ke nami thema yaleyo khamanzi wasebuya nosheve sewafaka la emanzini uthi efika wabembelesela futhi nabo walala kanjalo phansi kwathi wasesikhulekile ke manje ngabona basebephuza amanzi yasala yodwa imali
laba baphuza amanzi anoshevu manje vele sefana nabo bafika kanjalo bayishima futhi laba baplanela lo nalo inkathi yalo planela bona njalo isifo esingalapheki ukuyithanda kakhulu imali yokuthi yenze idingo ezifanele ekhaya yenze impilo ibe lula kodwa kuyona into ngathi usuzolala uyiphupha ngoba makalala uyiphupha angeke izikwanelise ngoba namhlanje uzothenga uMercedes kusasa ufuna ukuthenga uJaguar kusasa ufuna ukuthenga iPorsche imali zonke lezi zinto ngokomthetho umuntu ufanele azazi ukuthi enwe limit ukuthi nginemali engaka emva kwemali engaka ake nje ngisize ngayo Musa uyabona mase siningi kakhulu ugcina usubona nalabo abanye abanencane ukuthi ngathi bavele bangabi nayo ke nje okwaphela kube yakho kuphela idala ubugovu kakhulu idala ubugovu nje kuwena onayo ukuthi abanye ungafuni babe nayo wena onayo idala izitha zokuthi siyayifuna njalo so umlaleli ke lapha ekhaya sithe nje asishaye nje ngeimfishane namhlanje nomfoka Khabazela ngoba siyesifuna ukuthi inkulumo masiyikhuluma isheshe ingene kuwena sitha senoGalaxy TV ungahamba usichecka lapha nepage lethu YouTube channel ufike uthi DasenoGalaxy TV noma uthi I know my story.